Lo okhulumayo uMakhanakhanda umfowamchunu, intombi ehlala ngomhlane ivile evalalisa umntwana indaba sesokweni muba umuntu ngento yakhe. Bafowethu, le nto eniyibonayo abayikhulumayo akuyona. Bakhuluma amampunge ngasasho i-album yeNdlamlenze, amampunge lawo impela. Mina angisoze ngaqhelela kulela khaya la kwaGuqa Sithandaza, ngiwakhona. Sekukudala ngibambisene nensizwa yaseMandaba iNdlamlenze. Sekukudala bayazi orenki, bayazi omsizi, bayazi uSiphamandla Mfowamabaso, bayazi oShewula ukuthi kudala ngibambile kulela khaya, futhi angisoze ngagudluka, umfana wakhona ngqo kwaGuqa Sithandaza. Le nto eziyithombe ey'velayo zayishutha umuntu, abayivezi ngani le video khona la uMthandeni khona ekunika isigqoko sedubu silahla phansi, yabo, esingisilahla phansi isigqoko sedubu yini bengakuvezi manje. UMthandeni wangivalela ekhoneni muzi waGuqa engitshetshe angize ngapha ngakuye, uphethe inunu emnyama. Ngambuza inunu emnyama yini inunu emnyama, wathi i-black card, athi hhayi angihlane i-black card, i-black card akusiye yami eyakho. Indlamlenze i-black card yayiphatha nini? 2014, kodwa akaze chome ngayo i-black card, kade wayiphatha. UMthandeni choma ngayo nje amanje i-black card ku-2020 ngoDisemba nakhona. Hhayi ayikho lento yakhe. Kahle wena mfowethu, angisoze mina ngidala wena emdletsheni. Sorry mfowethu, ongenanabele ngiyohlala ekhaya mfowethu. Lutho kwindlamlenze ngiyofela khona. Khululeka, ngowakwaGuqa wensizwa zakwaGuqa ney'ntombi zakwaGuqa. NgowakwaGuqa mina, kusho mina uMakhanakhanda, ngowakwaGuqa wensizwa, umshuba, phusha ukhuba. Ngilapha eMandaba bafowethu, ngiseMandaba ngqo kwindlamlenze entombini nasensizweni. Ngilapha mfowethu, simide iminyaka ngiyibambile leya nsizwa leyana. Angeke ngiduswe abantu abafika izolo mina abanjengamazothi uma qhamuka ilanga lishabalale. Uyabona le nto uyangincenga, uma kuthiwa kuneqiniso abaveze le video khona, ngoba lezi ithombe ngaze ngiyinake, leli washeshela kithi le ntombazane eshuthi ithombe la ithumela ku-Facebook, yabo. Uma le ntombazane yakithi le ethuma ethumela lezi ithombe ku-Facebook, mina ngangayinaki lezo thombe. Abaveze le video khona uMthandeni khona engitshela isigqoko sakhe seduze isilahla phansi, yabo. Ngeke ngithathwe mina uMthandeni umuntu ofika izolo, angiyibone naleli washeshela kithi elungizwe. Sengiyalibona mina ingozi yalo, ngoba ilona ekeliphusha lo mfana lo wasemdletsheni ukuthi mina abangidoma. Kunini bengizingela amakhamera befuna ukungithola? Bengeke ngibaleke izinsizwa zakwaGuqa ney'ntombi zakwaGuqa, bengeke ngibaleka, bafike ekhaya. Bengabaleka emzini kaBhobhonyeka ngishonephi, sengabalekela omunye umfana okaManqele, ngimbalekele emzini ababamkhulu emachunweni. Into engeke ngiyenze leyo, yabo, into engeke ngiyenze leyo. Lezo thombe zashayeka bafowethu, mina ngilandela uKhuzani, ngisinela yena bafowethu, ngikaGuqa. I-black card le lithiwa black card, udoti lento le elekuchonywa black card, indlamlenze ayiphatha nini i-black card? Kudala kabi, kodwa waze umuze uhambe ethi kefu black card. Uma ngabe phela ne-black card uMthandeni, yini abanike abafana bakhe laba bomaceceke imali? Mthandeni musungijwayela kabi wena, musungijwayele nileli wesheshela kithi. Ngithanda le ngoma eNdlamlenze noDuma Kahle, ethi uDuma Kahle sesisoqala somndeni, umuntu oqala nje oyisitha wasemndenini. Ngithanda ingoma eNdlamlenze ethi sengihlele nenyoka endlini siyozingishaya. Hayi sengiyayibona-ke manje, siyozingishaya. Ijombe ngangayinakile, kwakuvunywa ingoma nginganakile, kanti sekushawe ithombe nganganakile, kanti sekushawe ithombe. Lento yayo i-wrong bafowethu, mina ngisilithatha ngisuka kude neNdlamlenze, futhi angisoze ngayilahla ma-Blue Nation iNdlamlenze, angisoze ngayilahla. Lekhe ngaba khona ingiphethe kamnandi, angihlumezekile. Kwayena uMthandeni lekhe ngitshela ukuthi eke ngincengele ekhaya engivolele ekhonini, engitshela ukuthi angize kuya, ethi uphethe inunu emnyama ikhadi. Ngathi mina ngihlangane nenu yakhe emnyama, leyo khadi leyo black card yakho eyakhe akusiye yami, angihlangani naye. Indlamlenze kade ayiphathe i-black card, kodwa akaze ambona ahambe echoma indlamlenze ngalokho. Akayena lowo muntu lo phathe i-black card-ke yini angabakhokheli abantu babo ngoba ehlule umacekeceke kanye leli washeshela kithi lencelela ngakithi leli. Hayi ngiyakwesaba nawe encelela ngakithi ngoba uwe lokho oshushomezela lo muntu. Even uShuxova ibhunu umfowethu waze wambisa, umbizela uMthandeni wasithethe umntakamama. Ngamtshela mthi hayi vele umntakamama mfowethu, uyabo. Engeke ukuthi angisondele ngize kule lento yakhe la. Cha, ngeke mina ngilahla umuzi wakaGuqa. Ngimdala mfowethu, ngisebenza la yansizwe iNdlamlenze. Khohlwani bafowethu ma-Blue Nation mina. Nginibingelele bafowethu abalandela uMaskandi insizwa nentombi, bese ngibingelela nakubafowethu esinabo endimeni yomculo
ngokuhlukahlukana kwawo, ikakhulukazi lo kaMaskandi. Amavukane afana nami kodwa ke adumile. Bese nabafowethu ke asebedumile impela. Bafowethu sihlale siwenza amaclip agcwala inkundla zokuxhumana, kepha le ngithe ake iqonde ngqo kuNtshathu uGodo bafowethu, Mfokangobe. Ngithi bafowethu uNtshatha niyazi ngendlela esimdinga ngakhona, ngiyazi ngendlela iningi lethu elibalisa ngayo ngokumiswa kwakhe ngokwemigomo-ke kodwa yomsebenzi wakhe yekhampani angaphansi kwayo, noma sithi SABC noma sithi Ukhozi FM. Kunemigomo yakhona njengoba sazi-ke bafowethu ukuthi wonke amakhampani aba nemigomo. Bafowethu imithandazo yami sekuthenini uNtshathu uGodo abuye. Ngithe angikwenza lokhu ngeclip ngakubhali njengenjwayelo. Ngiyazi abaningi bayabhala bebhale kodwa ngokweclip ngithe mina ake ngimemeze eclipini ngendlela uNtshathu engimkhonze ngayo nangendlela engimthanda ngayo bafowethu. Bengimcela ukuthi sonke simbekene emthandazweni ukuthi abuye. Nengicela nakubabhodloza la khona ukuthi angamfulatheli, kepha ambheke naye njengoba ehambe ewazi amagalelo akhe. Namathonga akubo uNtshathu uGodo sengathi ngaba naye enqumweni ezothathwa Ukhozi FM mhlawumbe njengoba bethembisile ukuthi ekupheleni kaMarch, if I'm not mistaken, mhlambe balaba bazothatha khona inqumo. Kodwa ngithandazela isinqumo ukuthi kube isinqumo sokuthi abuye bafowethu. Yakhanyisa nami ikhandlela ngowakwamkhize Msinga ngusimomoza ngithi cha, nami ngiyaguqa ukuthi akabuye uNtshatha bafowethu. Nobani la kakhona bafowethu akadlulisa imizwa yakhe amthandazise. Ukuthandaza akusho ukuthi uziguqe phansi ngedolo, kepha mawushilo nje ngenhliziyo noma ngengqondo ukuthi hawu angathi angabuye uNtshatha, ngiyazi iningi lisho kanjalo vele. Iyona mthandazo-ke leyo bafowethu ihambisana neyakhe la kakhona. Siyacela bafowethu ukuthi-ke sihlezi siwenza amaclip egcwala inkundla, kepha yabona ukuluza umsebenzi, omunye mezophelelwa umsebenzi kuba buhlungu bafowethu. Singadlala sidlale enkundleni zokuxhumana, kepha mase kukhona oluza umsebenzi akumnandi bafowethu, akumnandi neze, niyakwazi lokho. Clip yami-ke le iqonde lapho kuMfokangobe ukuthi Nokhozi, Nkosi yami siyabonga ukuthi ngathi liyathembisa ukuthi lingase limbuyise noma-ke singakaphumi isinqumo, kodwa ngama-feelings wami nginalo ithemba lokuthi uzobuya. Nengingajabula ngigiye futhi ngiyogiya ngize ngenza iclip eniyayibona, hayi iclip, ivideo clip, ngendlela engiyoba ngijabule ngayo bafowethu. Asimbekeni-ke emthandazweni. Ilokho bafowethu, niyawazi amagalelo akhe, sonke siyawazi. Ilokho bafowethu, angingandi kakhulu. Danki, ngiyabonga bafowethu.